Kunensizwa eyake yangibuza yathi kubaluleke ngani ukuthi ngiganwe intombi nto. Yabe sichaza ukuthi mina ngiyinsizwa nje, angikaze ngone emzini womuntu, angikaze nje, anginangane, ngiyinsizwa nje ngiphelele. So ngibone ngathi sebebaningi oma bengane. Ikhona inkinga if kuwukuthi ngiyaqala ukuganwa, ngigana oma wengane. Kanti abantu abadala bahlala basiyana bethi if uyinsizwa, uyibhungu, ungakazi ufohle esibayeni sendoda, ungenamacala, ungenangane, kuyihlazo ukuganwa umuntu ongayona intombi noma uma wengane. Babekubeka kanje, ngibeka indlela ababebeka ngayo. Babethi noma uyibhungu qala nje ukuganwa, kumele ukuthi ugane umuntu wesifazane oyintombi nto. Usungalandelayo ngoma wengane noma ngomuntu ongayona intombi nto, kodwa uma uqala nje ukugana kumele ukuthi ugane umuntu oyintombi nto. Why kubalulekile ukuthi uma ukuthi uyinsizwa ukazi wona kubalulekile ukuthi ugane umuntu wesifazane oyintombi? Nazi-ke izathu eziwu-2 engizozibala. Number 1, umuntu wesifazane emezalwa emhlabeni, mezalwa nje emhlabeni, itask anikwa yona mesekhula, itask anikwa yona umuntu wesifazane nekumele ukuthi afundiswe ngayo ukuthi avikele ubuntombi bakhe. Ubuntombi bakhe kumele kwenzeke izinto eziwu-2. Insilo idlula nabo emhlabeni noma buphelela la elotsholwe khona, wathelwa ngenyongo khona, wacacela khona. Yilapho la kumele kuphelele khona, hayi kwenye indawo. Task yomuntu wesifazane yokuqala engamele ukuthi ahluleke kuyona, kumele umntombi bakhe buphelele la alotsholwe khona, la acacelwe khona. So kumsebenzi wakhe ukuthi enze le show lokho ukuthi kuyenzeka ngokuthi ayiphathe kahle. Kumsebenzi wakhe ukuthi umuntu wesifazane enze le show ukuthi le task anikwe yona iyenzeka ngokuthi abuvikele umntombi, abuprotecte ngazo zonke indlela ezifanele. So if umuntu wesifazane enze leyo nto, kwazi kwafika isigaba sokuthi usiyalotsholwa eyintombi nto, if ulobola umuntu wesifazane, kusho ukuthi lokho lo muntu wesifazane number 1 uyamsaba uNkulunkulu, ngoba umthetho kaNkulunkulu noma izwi laNkulunkulu likubeka caca ukuthi ungahlangani nomfana ungashadile. So the fact ukuthi akakaze ahlangane namuntu uyintombi nto and usuyamlobola, it says lokho ukuthi uyamsaba uNkulunkulu umuntu wesifazane, uhloniphile izwi laNkulunkulu. Phela ukuhlonipha uNkulunkulu nokuhlonipha izwi lakhe ukuthi uligcine. So into yokuqala le, lo muntu ohlonipha uNkulunkulu uhlonipha umdali wakhe. Okwesibili, ukugana umuntu wesifazane oyintombi, umuntu wesilisa, mhlawumbe confused, kusho ukuthi lo muntu uhloniphe abazali bakhe, ngoba abazali bapraise ukuthi ingane aziphathe kahle. Nalekho umzali othi ingane engayiphathi kahle. So lo muntu ubahloniphile abazali bakhe ngokuthi ayiphathe kahle. Nakho usuyamlobola wena useyintombi nto, useyogana uyintombi nto. So lo muntu ubahloniphile abazali bakhe abamzalayo, uyise nonina. Bese kuthi okwesithathu, lo muntu usihloniphile isibongo sakubo. 3, inhlangothi ayihloniphile lo muntu oyintombi nto. So kusho ukuthini ngaye? Kusho ukuthi lo muntu njengoba ekwazi ukuhlonipha umdali wakhe, wahlonipha abazali bakhe, wahlonipha isibongo sakhe, maningi amathuba ukuthi uzokuhlonipha nawe. Maningi amathuba ukuthi uzohlonipha umthetho wakho. Maningi amathuba ukuthi uzogcina umthetho wakho. Kodwa mehlule ukuhlonipha umdali wakhe, wahlule ukuhlonipha abazali bakhe, wahlule ukuhlonipha isibongo sakhe, maningi amathuba ukuthi ngaze akuhloniphe nawe. Maningi amathuba ukuthi ngayigcina izwi lakho nawe. Unamba bani-ke wena uzokwazi ukuthi ushaya umthetho azogcina, kodwa behlule umdali wakhe, wahlule abazali bakhe, wahlule isibongo sakhe. So kubaluleke ngalokho ukuganwa intombi, uyinsizwa nsini. So kuyisign la yokuthi lo muntu maningi amathuba ukuthi uzokuhlonipha, maningi amathuba ukuthi uzogcina umthetho wakho ezindoda. Bese kuthi okwesibili, lo muntu lona bezikhona ilingo, le ngwenye igcwele ngaphandle bezimjaha naye bezimfuna, yabo. Kuningi obekukhona abangani bebemhlohla
bethi wena yiphuthisela wena into emnandi kanje, kodwa wabekezela ngobani eyazi itask yakhe ukuthi ubuntombi kumele kuphelele kumyeni. Wabekezela. So lo muntu ukwazile ukubekezela, zimjaha ingwenya ngapha nangapha, bemhlohla abangani, isociety imhlohla naye, isociety imgxeka kube ngathi lento ayenzayo ayilungile, ngoba manje isociety esiphila kuyona okulungile kwenziwa okubi, okubi kwenziwa okuhle, isociety esiphila kuyona leyo manje. So lo muntu lo ukwazile ukuthi abekezele kulesimo lesi ebekade kusona. So maningi amathuba ukuthi emshadweni wenu uzokwazi ukuthi abekezele kuze kube sekugcineni. Umshado uphela nini na? Umshado uphela uma sekuwukuthi nihlokaniswa ukufa. So njengoba ukwazile ukuthi abekezele kusuke ekuqaleni kwaze kufika ekutheni useyogana, noma seshadile uzokwazi ukuthi abekezele kuze kufike kephi ekugcineni. Futhi noma usudlulile maningi amathuba ukuthi uzokwazi ukuthi abekezele ayiphathe kahle akhulise izingane. So if abantu abadala bethu kubalekile ukuthi ungensizwa nsi uqala ugana umuntu oyintombi basuke besholo lezi zathu lezi engiyibalayo ukuthi kuzokusiza ngalokho ukugana intombi. Okunye nokunye sengalandela nje, kodwa kubalekile muyibhungu ungakaze wone indawo ungena ingane uqala nje ukugana ukuthi ugane umuntu wesifazane oyintombi. Kubaleke ngalezi zathu eziwu2 ukuyiphatha komuntu wesifazane kahle azazogana noma ukuba intombi umuntu wesifazane. It says something about yena, it says something about i-character yakhe, because i-task ebaluleke nawo wonke ukwazile ukuthi I complete successfully. Siyabonga.